Madumiswe uJesu Kristo. Manje thathwa zami ngifisa ukuba sifunde evangelini lika Marcus chapter 14 verses 12 to 26. Wathi ngosuku lokuqala lwezinkwa engenamvubelo, abafundi bathi Jesu, ufuna siye kephi ukuyokulungisela ukudla iPhasika? Lokuqala engifuna ukuyibheka ngosuku lokuqala lezinkwa engenamvubelo. Ngifuna ukukhuluma ngemvubelo, ngeyisti esiyifakayo uma sixova, ngemvubelo esiyisebenzisayo uma sitshonela, uma sigaya. Ebese kukamina inkonzo eyodwa ukuba imvubelo ingayizinto ezimbili, okuhle nokubi. Uma ngibheka kokuhle, umbuzo engifisa ukubheka, ubani umuntu oyimvubelo enhle wena? Ubani umuntu ohlezi egqugquzela, ohlezi ebona okuhle, noma abanye bangashiya badikibale, kodwa yena uhlezi ekubambe ngesandla ecathulisa? Noma ungamcasula adinwe umzuzwana ahlehle, kodwa uyabuya ngoba uyakholelwa kuwena? Ubani lo muntu ohleze ekuphuphela amaphupho amahle? Ubani lo muntu ohlezi efuna ukubona uright? Akusho ukuthi unemali, kodwa koncane anakho uyafuna nawe ube right. Angangaba nalutho, kodwa uyafuna ukubona usimama ubangcono, ukuthi mawusenkingeni, mawusubikele yena, sekuphelelisiwe. Imvubelo ingaba umuntu, imvubelo ingaba indawo, imvubelo ingaba i-experience, imvubelo ingaba i-event. Ngihlezi ngithi kweminye imizi uma sengikhuphukele ekhaya, ngangena endlini enkulu, izinto ziyalunga. Uma sengigodukile ngaya ekhaya, ngayolala, ngakhothwa zidalwane edlozi, mangike ngabuya kuyalunga. Uma ngike ngafonela umama ekhaya ngathi ma ngiyaku-interview, wangikhanyisela ikhandlela, kuyalunga. Uma ngike ngahambisa igrosa omalume, njalo kuyalunga. Iyiphi le ndawo othi muyithintile, othi mukuyona, zonke izinto bese ziyahlangana? Imuphi lo muntu okufike yena empilweni yakho wasimama, okufike yena empilweni yakho kwaba khona instability? But imvubelo can also be negative. Ubani lo muntu who always drains life out of you, oyizenze oyikhizane, akafuni ukubona usimama, akafuni ukubona uphumelela, akafuni ukubona izinto zilunga. Uhlezi ephehla amanzi amnyama, uhlezi enza izinto ukuze wena ungaphumeleli. Ngake ngantshocela
eyifundayo eyisevasithi eyisherisha i-room as roommates. Lena enye iyamtshela ukuthi ngi-aplayele umfundaze ibhasari ngifuna ukuyofunda endaweni ewukuthi. Langathizeni yafika incwadi letter of acceptance kodwa ifika uza kwabakekho ebeseyibuka ebesebona ivelaphi akhumbula ukuthi kakade usibanibani u-aplayelela othi ngibheke. Ngangempela ivula incwadi wamkeleyiwe letter of acceptance 100% accommodation and studies even the stipend uzokuthola. Kwasethiwa uma uyi-accepta le offer phendula before usuku olukuthi. Ayithathe incwadi lo ayifihle lufike usuku lona uyabalisa ngasi bazongiphendula nini ngasi bazothini elokhu ethekuyena mngani wami nami ngiyakuthandazela kuzolunga. Afika usuku la expire usuku wayishisa lo incwadi bathi sayithumela incwadi awaze waphendula. Thandwa zami uma ngikhuluma ngemvubelo embi mangikhuluma ngeyisti elimazayo ikaningi ashawa abantu abakude nathi. Sishawa oseduze ulinyazwa okwaziyo uqetshwa abantu abahlala nawe. Yabona ngeke kuvedane egqekeza umuntu kwakho ahambe straight aye endaweni owukuthi ayothatha lento aphuma ahambe. Indaba isegcekeni. Khona abanye abantu abasey'mpilweni zethu hayi ngoba nakho besithanda hayi ngoba nakho besifisela okuhle bazohogela izindaba ibona baphumela ngaphandle bayoletha isitha ngaphakathi. So umbuzo wami wokuqala uthi hlobo luni lwemvubelo esempilweni yakho? Umbuzo wami wesibili bathi labafundi ufuna siyekephi? Where are you going? Uyaphi? Uyaphi ngempilo yakho? Namhlanje umhla ka-2 June almost 6 months unyaka sewuphelile. Mawubheke emuva nani wenzeni? Mhla ka-31 December abantu bavuka bathi after New Year's resolutions bathi umuntu ngizobhalisa ngifuna ukufunda phelile isemester. Athi umuntu ngizokwenza ukuthi uphelile half a year it's done. Uyaphi? What's your goal? What's your vision? Ithini into yakho? Ithini into oyifunayo noyifisayo? Engathi umuntu ngazi ukubambe ngesandla uthi sibanibani asambeni. Omunye uzumbuza ukuthi njengoba siwathusela sihamba siyaphi? Khona abanye abantu bayavuka babuka i-TV badle babuka i-TV bageze ntambama masinenhlanhla kodwa bahlale emaphijama abashintshi because they have no vision. Uyabona uma uya ngaphandle uhlangane nomuntu wesifazane nowesilisa owesifazane esafaka igown ngo-10 it means akagezile. Owesilisa usahleli nge-trunk ngaphandle akagezile. Sisi uyanuka. Awukwazi ukuya mall, awukwazi ukuya entolo awugezile. Here's one of the basic principles to be successful empilweni. The first thing you do in order to be successful, make your bed. You've achieved the first thing of the day. Wenzile umbhede wami, ngindlalile, ngindlulile. I have made my bed. I'm not a failure. I'm a success. I've made my bed.
khona abanye bahle bagqoke kahle bafake i-makeup bafake nama-wig nakho konke abaquleke manje mabequleka bewa sibayise emakhaya sohlangana nezitsha nezinto siyisangena ngomnyango sisule inuku. And you wonder why umuntu ohleli naye ngakushadi ngeke ngishade inuku enje. Khona le concept esiphila ngayo yokuthi hayi vele usibani bani uya-understanda. You've shown me enough ukuthi there is no future when. Why then should I invest when? Uyangena endlini ubingelelwa izinja zayizolo gcwele usinki bahlala abantu ba-comfortable amabhodwe anokudla efrijini okwanini lokudla okunye sekusekwaganga because abantu bashintsha encane engaka banqena ukuyogeza izitsha. Basic principle. And so uyabuza ukuthi kahle kahle what is it la? Ubuza uJesu siyaphi? Uyaphi empilweni yakho? Buza umuntu othandana naye, buza umuntu ohlekisana naye, ukumbuza ngelinye ilanga, babe, iyaphi lento yethu? What's the plan? Now I'm not saying be desperate enough ukuthatha imali uyinikeze indoda uthi ayikulobole. I'm not saying nje yenza leyo nto. I'm not saying be desperate enough uhamba utshela umhlaba wonke ukuthi wena uzokwenza ukuthi. Wena ugibeleleni isitimela ongasiboni ukuthi siyaphi? Awehle ingane ngoba uyayibona lento ohamba ngayo ayiyindawo ayinamphumela. Khona nabanye abantu abangani bethu kodwa when you sit ukhuluma nabo uyarealize ukuthi la u-end. Wethandwa zami awukwazi ukuba indoda eno-30, 40, close to 50 usajahana namantombazane. By then when you should be talking about investments. By then when you should be talking about property development. By then when you should be talking about ngisabuya ngisaye meetingini ngisayokwenza ukuthi no, you cannot do that. Ingakho ngimsaba umuntu ojola nomuntu owenza amathenda. Ubobuka abantu abenza amathenda, i-majority abantu abenza amathenda out of 10 unenhlanhla uthole u5 out of 10 mayiphelile ithenda they can still survive. There is umjovo ojova umuntu wethenda oyitshela ukuthi kusazoba khona till kuze kufike usuku namhlanje bese kuyasho ukuthi hayibo akusekho. Umbuzo wesithathu bathi Nkosi ufuna siyephi ukuyolungiselela. What do I need to prepare in order to be successful? What do I need to prepare in order to be better than who I am today? And part of my preparations are going to ukuthi angiluke amakhwapha. Yini ekumele ngiyishintshe? Yini ekumele ngiyenze differently? Yini ekumele ngiyithathe? I may need to acquire new skills. I may need to unlearn certain behavior. But part of preparation demands ukuthi ngibhekana noqobo lwami.
Kunomunye umuntu who's so afraid to face themselves. Anginasikhathi sokuhlala phansi ngizibuke mina uqobo lwami. Yamazi umuntu izinto zakhe engahambi kahle ukuze ikonakele ebayamthakatha. Konakele ayabangifuni, konakele into zami intshontshiwe, konakele ngazalwa ngiphethe, konakele kufanele ngenzelwe igqobongo, konakele omalume benza ukuthi, konakele ubaba kasazi isibongo sakhe. You always blame someone else. Always blame someone else. Always blame someone else. What about me? Ave ngimthanda umuntu konakele but I messed up. I had all the chances in the world and I blew it. Then what are you doing about it? Ngiyazazi ukuthi angenzanga kahle, ngiyazazi ukuthi ngibhedile, ngiyazazi ukuthi ngigumela amagwava ahlaza, then ngizokwenze njani? What do I need to change? What do I do differently? Besebethi siyodla iPhasika, Passover. Passover means I move from this side to that side. Ngosuku lwePhasika eGibhithe abakwa-Israyeli bahlaba amawundlu, abakwaGibhithe kwabulawa amazibulo kodwa igazi lachitheka. There is an element of sacrifice. There is no such a thing as free lunch. Someone pays the price. What sacrifice do I need to make in order to be better? Ikuba kumele ngiqhamuke khona, ekumele ngisuke khona, ekumele ngilahle, ekumele ngiyamalale khona ukuze ngikwazi ukuba ngcono. Kanxaka mina umuntu ohleli emshadweni akekho happy kodwa usahleli. Umbuzo uhlalele, ngihlalela abantwana bami, ubabukela abantwana sebekhulile, uhlalele. Athi akekho sengangithatha sengigugile pho sahlaleleni. Ukuthola bazalwane yiki into ebuhlungu njengomshado, because khona abanye abantu who are in love with the idea of being married and yet they are not married. Uyakwazi ukushada sakujola. Nakwazi ukushada sakujola. Nakwazi ukujola sakushada. Phela khona abajola sakushada. Asikaze simhlabele lutho kodwa bese ekhaya sayashukula. Asikaze simnike emsamu kodwa sayaheza. Asikaze sibenzele lutho kodwa befika la ekhaya samnike ngidile esophethe izinto. Yabona ke lowo ujola sakushada. Sebizwa ngomakoti. Bese kuba khona lezi kwaze ikhohlakele enozithi koti amakoti. Bigwe kubukusama. And so you realize ukuthi mina ekhaya abasalazi, angisonke ekhaya, angisasizi uma, angisasizi baba, kodwa ngithandwa kubo kandoda. Hey, uyabona ujola sakushada, uboba nqaphelo sisibasemzini. Ave bezokubukanisa nabantu ngoba bazohleka phambi kwakho, bahleke nakwenye intombi, bahleke nakwenye, bawubabuza athi nonke niyafana phela la ekhaya, ubhuti akakhethi umuntu. Bese uyamsonda, bese ngiyabuza umsondela ngoba ubhuti akakakhethi umuntu. Uwena osuke waphapha wazolethwa kwaki la ekhaya akaze kuphamba nencekwa. Kodwa ngothi ezaphambana.
do I need to sacrifice in order to find myself again? Yazi kwesinye isikhathi ubuphume ngathi uyadlala uthi ngisabuyela ekhaya ngisawubheka uma ngizothi uyagula engathi ungathi ufike ekhaya kube khona indlu sezokubamba ngeqakala yazi ithando zami siyayikhuluma nje sihleka le ndaba kuyahlala kuvuka enhlizweni yami ukuthi bangasana ufele emanyeleni emzini womuntu okhishwa ngani uyolandwa ngani asikulatheke ngehlasha lokuphafa sithi solanda ingane yethu eyazenzela umathanda uzohlanganiswa nobani ngale fele emzini womuntu kumele siyogeza nomuzi worst of all mawukuthi sewuyabathuka worst of all mawukuthi sewushaya imithetho worst of all masekuwukuthi senibaxoshile abanye imagine idlozi elithi kwangena lokhu kwaxosha umuzi wami kwangena lokhu kwaphela ngomuzi wami maye kuwena leso siphatho abanye bethi ngakho bohlupheka kuze kuhlupheka abantwana babo lizwe likidlozi lithi kwafika usibanimani emzini wami kwaphela umuzi wami usabe umjolo mina ongenaqondo wayengayikhuzi ingane wayengayikhuzi ingane yatshani ingane kodwa ubuyeke wena hamba yes izokusonda yes izonyupha yes izojikibala nowakho umntwana uzofuna ukuhamba naye uthi bawufuna uyo khona lamadoda ungaziyofuna libuka nkosikazi uyofunani sekuwena oshada inkosikazi manje uyofunani funa ukuhamba nenkosikazi hamba ohlala kuboka nje hamba onkosikazi uthi ikephi la ufuna siye khona siyolungiselela ukudla iphasika ukudla iphasika depends ukuthi something must die something must be born one needs to die one needs to be born yini kumele ngishiye yini kumele ngiqale ngayo singafi sifele emanyeleni singafi singabatshelanga abantwana bethu amaqiniso uthi mntanami njengoba ubona ngihleli nonyoko angimlobolanga kodwa ihlazo lami malingavuki ngawe go and do right do just yes angiphika uma inkalankala njengoyise kodwa ungayishayi isifuba ngamanyala kwesinye isikhathi I need to be honest and say mntanami ngehlulekile ngicela uNkulunkulu akuphe amandla iphutha lami lingakushaya